Umqeqeshi osuke eBelgium uMarcelo Modupe unikeze uRelebohile Mofokeng iseluleko esibalulekile mayelana nokuthi angakwazi kanjani ukuphumelela eqenjini lakhe elisha iRoyal Union SG. uMofokeng uthole ithuba lokudlalela iqembu laseBelgium eliphambili ngemva kwesikhathi esiphumelele ne-Orlando Pirates lapho ahlonishwa khona njengomdlali osemncane wonyaka kwiBetway Premiership. Lo mdlalo oneminyaka engu-21 ubudala ubuye waba yingxenye yeqembu lesizwe laseNingizimu Afrika iBafana Bafana kwindebe yomhlaba ka-2026 lapho bafika khona emzukwaneni ka-32. uModupe njengamanje ungumqeqeshi eBelgium ubonge uMofokeng ngokuthatha lesi sinyathelo emsebenzini wakhe, waphinde waveza ukuthi ukungabibikho kwengcindezi evela kubalandeli eBelgium kuyithuba elihle kulo mdlali ukuba azivumelanise nendawo entsha ngokwemvelo. Uthe iqembu iRoyal Union liyindawo ekahle kakhulu yokuqala kwabadlali abasebasha ukukhombisa ikhono labo ngaphandle kweso elibukhali elibheke abadlali ekhaya. Uthe nakuba ukuba kude nekhaya kungaba inkinga, ukusekelwa ngabazali kanye nokukhunjuzwa ngemigomo yakhe kuzomsiza kakhulu uMofokeng. Ugcizelela ukuthi nakuba kuzoba nzima ngenxa yesimo sezulu nendawo entsha, ukubekezela nokusebenzisa ithalente lakhe kuzomsiza ukuba afinyelele ezingeni eliphezulu eEurope.